bengithanda nje ukuxolisa kakhulu. Eyo siswami wadla indoda kasisi wakhe uhleli naye emzini wakhe, right? Yeah. Babukeli usisi uzoxolisa namhlanje kusisi wakhe ngokuthi wadla indoda yakhe. So sisi wami uma ucabanga uzokuxolela usisi wakho after le yonke lento le. Ma ukuthi akangixoleli lokho kuzobe sekusala naye eceleni kuzobe kuyisilonda sakhe yedwa leso usala mina ngayidla indoda yakhe ngaqeda ngayo sengi right naye wangigulisa kanjani. Ngibingelele babukeli bevumani film lo khuluma uvumani wale awuswanini madoda. So kakuba lo nibuye egcini kodwa kuyasikho lapha sisi wami ungabingelela nje sisi aya uyichaza ubabula uthi namhlanje kuletha la. Sanibonani babukele emakhaya. Ngisawu Ayanda nje akashintshi lutho ukuthi nje naye manje ngibuyile ngizothanda ukuxolisa kusisi wami ngezinto ezenzeka phakathi kwami naye futhi bengifisa nje ukuthi silungise izinto mawukuthi kanjani bengingabuyela lasemakhaya mawukuthi lapho uyabona ukuthi bese ngenze kakhulu manje into engihlukumeza kakhulu ukuthi manje le ndoda yakhe kuyona manje silokhu ibhizi ngilandela ikona nje ngizama ngifuna ukulungisa ukuthi mawukuthi kanje ngicela ngikhulumele nomuntu wakhe ukuthi asiyele ntoba mina ngizamile ukumtshela umthandeni ukuthi ayingeke ngathi sengi right ngoba ngibonile ukuthi usisi wami ngangibulala nongibulala indlela nje ayiyona vumani manje nje ngizothanda nje ukuthi ngixolise kusisi wami siphinde silungise izinto umthandeni sengimiyekile uyena ozokhe ebhize ngilande kodwa mina nje sengi right uyena nase Samsung asese sengaba right bangisiza kakhulu abafundisi ngiyabonga kakhulu kuyivumani film nje yonke into sengi right nani ngiyangibona nje ngiyaglowa sengi right bengithanda nje ukuthi ngixolise kakhulu nakubabukeli mawukuthi babona ukuthi ngangibheda kwawukuthi mhlambe okwesikhashana nami ngabona ukuthi cha ngibhedile ngempela ngoba bese ngigula isikhathi eside yebo ngiyathanda ukuxolisa nasekhaya emakhaya mawukuthi ngaphula umthetho mhlambe lento engayenza yenziwa bengithanda nje ukuxolisa kakhulu. Eyo siswami wadla indoda kasisi wakhe uhleli naye emzini wakhe, right? Yeah. Babukeli usisi uzoxolisa namhlanje kusisi wakhe ngokuthi wadla indoda yakhe. So sisi wami uma ucabanga uzokuxolela usisi wakho after le yonke lento le. Mawukuthi akangixoleli lokho kuzobe sekusala naye eceleni kuzobe kuyisilonda sakhe yedwa leso usala mina ngayidla indoda yakhe ngaqeda ngayo sengi right naye wangigulisa kanjani ngaxolisa ngiqala namhlanje vuma nixolisa bengihlezi ngixolisa kuyena even isathana nomthandeni sa right bengihlezi ngixolisa kuyena manje ngiyaxolisa mawukuthi yena akalamukela uxolo lami useyokulungisa yena emazulwini ngoba mina naye sigazeli lodwa ayikafana into ezohlukanisa mina nayo phinde ngcwatshwe yimina futhi imake umbukeli mhlambe lapho ibuza ukuthi bungazi yini ukuthi usisi wakhe ekuqaleni before ngoba ngasikhathi udla indoda yakhe bengazi kahle nje athi bihlala endlini eyodwa uyena wangilanda emakhaya bengazi kahle nje ukuthi yakhe indoda mina ngangithi nje ngizama ukusiza ngizama ukukhuphula lo yamndeni wakamkhize ube ekhaya elincona shuthi kwahluleka kona kahluleka abandla shame sengi right yeah oba manje nje ngizothuka umancane indaba ezama relationship ulungisa impilo yami ngiyitholela umsebenzi ngiphume nje kulo yamuzi lo yawangilethela kakhulu inkinga. Hey ngabe mhlambe yini wena ubuyithanda kumthandeni isimo sinjani ekhaya? Umthandeni nje umuntu oright kakhulu umuntu futhi ofinancially la ephaketheni ubengiphethe kahle besikhipha kanti ke nase enkonzweni ube umuntu shemu oqaqe ngalendlela so izona izinto engibese ngimthande ngazo ube romantic ube umuntu nje ohlezi eseduze wakho onakelelayo uqoso yafumani beqotho kakhulu umthandeni. Hey omakhelwane bona ngabe bakubuka kanjani manje endaweni njengamanje nje ngoba after bebonile kuma social media usudla indoda kasisi wakho? Hey omakhelwane vele angivele ngenandaba kakhulu nabo ngase ngibatshelile futhi abaye kuloko behambe bengimise endlele bengibuza ngale ndaba leni angisekho kumthandeni awomakhelwane nje anginendaba kakhulu impela nabo mina nje into engifocus kuyona manje impilo yami. Yeah. Ngabe mhlawumbe ingane yasisi wakho lenye le yake yakushela ngabe isakushela?
Loyo ngizothini okwamanje angimazi ukuthi into yakhe ime kanjani kodwa nje sisa right nezingane zabo ingane zabo shembezi kuyizona ade ehlezi nginakekela zisayida nami noma phela bekwenzeka noba phela vele umzali wabo kodwa nami njengoba mncane bebengithanda ya bebengikhonzile kakhulu ingane le encane kangazi ke into yabithini kodwa mhlawumbe uqhubeka kwesikhathi kodwa vele angicilile kuyona mina. Niyakhulumisana endlini nosisi wakho? Hey, angazi kwasisi wami yena ukuthi uzizwa kanjani ngami kodwa mina bengimkhulumisa ngoba still ngisamweta nokudla lokhu ngaba right nje ngabuyela esimeni sami bese ngikwazi ukuzenzela izinto so kukuyena ukuthi mina uyangikhulumisa ngokwesinto kodwa mina bengikwazi nje uvuka ekseni ngimbingelele kanjani natama mase emsebenzini bengimbingelela. Yini edala ukuthi umthandeni nosisi wakho masizabeze la benqaba ukuze bazovela? Ay angazi wangempela ukuthi isiphi izathu mhlawumbe banqena lamahlaza sengibaveze kuona la kwiVuman Film angazi kahle kahle ukuthi isona siphi izathu sibenza ukuthi bengafuni ukuzalana. Umuntu onjani uyaphuza uyagroove? Mina shame uyabona nje wade sengibuya kulezi inkingi ngivele ngayiyela na kwiDurban July ngayoqaqa ikhanda ngoba nje kuleya muzi bebengakhela istress ngiyayiphuzela vele mina wasifikile isikhathi. Mina nje wathi ngathola umsebenzi ngizokwazi ukuthi ngiyimele kodwa umthandeni still usangipha imali. Yes. Indaba ungayi ukuthatha imali yakhe awucabanga ukuthi ukuthatha kwakho imali yakhe mhla ethola usisi wakho ukuthi uthatha imali yakhe kuzoba ngazi ukuthi vele usayuza indoda yakhe for imali? Hayibo phela lo umthandeni uyena osalokho ebhizi elandelana nami maye ngiphi imali mina ngeke ngize ngiyinqaba imali ukuthi uyathola usisi uthi usangiphi imali angihlange nodwa kusala mina ngisalalana nendoda yakhe. Usebenzisa i-weak point yamthandeni ukuthi usakulandela for ukuthola imali onje? Hayi uyena ongipha imali. Angimceli mina mhlawumbe angazi mhlawumbe indlela susa sengibona ngathi ngidabukisa khona noma kusuke ngimdabukela yini kodwa shame yena kade ngigula wazama ukuthi angisukumele wangisahamba naye sakumfundisi wambona naye ukuthi nkosami kuyazwela kwabe yimina engidecide ukuthi kungcono yazini ukuze sibe right asiyeke and nginele ngamiyeka Nkosi yami uNkulunkulu ngiyabonga right bese ngihlupheke kakhulu. Yabuzwa siswami ungathini komunye umuntu odla indoda yomuntu odla indoda kasisi wakhe odla indoda kamngani wakhe? Ngithi nje yabona nje indaba yokuthathelana abantu guys yamantombazane ayilungile umuntu nomuntu mawazi ukuthi umuntu bethandana nosibani uyazi indoda yakhe ungayi kulowo muntu lo muntu akusiyo wakho ngoba usuku ngani basazobuyelana yini noma basuke bengese besabuyelana nami nje ngithola isifundo kakhulu ngiyabonga nalabo ababengipha ama advice ukuthi angiyitholele umuntu wami cha yena ngizomthola kodwa ayo kwamanje futhi yena he's around the corner. Ungathini kubantu kwase eHarding ikephi eHarding noma eHarding khona lokho abathi hawu kodwa wenzani emkhaya uyasiphoxa ungathini komakhelwane labo la ohlala khona duze nosisi wakho? Ngiyaxolisa kakhulu emphakathini wangasekhaya ngiyaxolisa nje ube ingane engenasimilo ngithi nje cela ningixolele bandla nithole ukuthobeka enhlizweni zenu nami ngizozama ukuthi ngibe ingane le yade niyazi enithandayo nje ngicela futhi ukuthi konke kade sekwenzekile sikubeke ngemuva manje konke seku right mina sengi right ngiyathemba ukuthi nani nizokwazi ukungixolela cause mina sengiyixolelile mina kuqala ngiyaxolisa. Babukeli niyayizwela usisi uthini ngiyacabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi sifonele usisi wakho uxolise kuyena nisikuxoxisana. Ngiyacela la ungidayile inamba yakhe sikhawulezise nje sikhawulezise. Sibonge. Yebo sisi niyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ngikhuluma noVuman la kwiVuman Film Nxesi ukuphazamisa sisi la nginosisi wakho uAyanda uthi ucela ukukhuluma nawe. Oh usisi Ayanda okay. Sawona mntasekhaya njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami.
Yazi sisami ngithanda nje ukuxolisa nje ngezinto esezenzekile phakathi kwami nawe ey'nsukwini ey'nyangeni ey'dlule ey'ningi kade kwenzeka nje ngiyaxolisa sisami. Kuningi sisami okwenzekile ukhuluma ngakuphi? Ukuthi mina ngilalane nomthandeni sithandane naye. Ngangazi ukuthi nami izinto zizoba nje kangithi nje ngizama ukuthi nami ngilungise ikhaya lethu. Hawu ulungise ikhaya lethu ngendoda yami sisami. Yebo. Yazi sisiwami kuncane okwenzeka kuwena abantu ngaphandle bangcolile. Uma usakhuluma kanjena siswami shuthi wena kahle awufuni ukuvumelana nalento engicela kuyona. Ngiyavumelana na kodwa nawe siswami kumele phela uyeke amadoda abantu. Hayi ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngisifundile isifundo. Okay akube kusuthi usifundile siswami wayeka amadoda abantu iqhalela wakho phansi. Lungile. Okay. Siyabonga sisi, siyabonga. Alright baba. Usho uzoyeka uyayeka ngempela. Vela ngisayifuni sengiyidelile nje. Right. Ngalezi inkinga bese zenzeke kumina ayingeke mina sengifuna ukuqhubeka nempilo yami ongcono ngifunde mawukuthi kanjani ngiyitholele umsebenzi nje ngilungise impilo yami ngibe right. Babukile siyathemba ukuthi uzoyeka ngempela. But ke kunzima ukuyeka insango uma usuke wayibhema. Amen.